Uphakela umthakathi kwesinye isikhathi ubuye akhulume kube ngathi udakiwe. And ngiyamangala ngoba akaphuza kabhemi. Kanti udakwa yini uphakela umthakathi ngoba zikhona nje izinkulumo zakhe okuthi uma uyilalela uzokuthi udakiweke namhlanje uphakela umthakathi uphuzile. Awungitshele phakela umthakathi mawuthi wena you will create 1 million job as ubani wena uthi uzocreate imisebenzi ewu-1 million in 6 months time towards the end of this year uzocreate imisebenzi ewu-1 million njengobani ubani wena ubani mfoka ndabandaba ubani phakela umthakathi ngoba wena umfana nje wakwanongoma ongelutho nje emphakathini ngaphandle kokuba insizwa emobilizer ezinye insizwa ukuthi kuphushwe lento yobunsizwa kuphela nje. You are nothing engakwazi ukuthi icreate amathuba omsebenzi ngoba nawe usadinga umsebenzi kwayiwena kwayiwena udinga umsebenzi ukuthi uyosebenza phakela umthakathi. Sometimes wena phakela umthakathi ikhona lento ekudakayo, angazi ukuthi yini lento ekudakayo, kodwa yona ikhona into othi mawuyidlile udakwe. Uyabo, ukhuluma lapha yana uthi wena uzohambela amazwe ase-Afrika, amazwe alamakwerekwere esiwaxoshayo la eSouth Africa, uthi wena uzowalandela emazweni awo uyozama ukwamobilizer masimba manje la uphakela umthakathi. Wena phela umthakathi uyayibhema insangu wena emakhoneni nje, ngiyakusola la ngasentsangwini ngoba zikhona izinkulumo zakho oyaye uthi mawuyikhuluma kuzwakale ongathi kune element yensangu. Uyabo, uzwakale ukuthi engathi kubhemileke namhlanje. Even ngisho lapha mawuhola insizwa kuyakubonakala nje amanye ama actions anenswebu nje yensangu, ubone ukuthi sekunomtsangu ke lobo, sekunogufti, kubhemile manje. Uyabona sekwenza kanje kubheme ngempela futhi kubheme le yamahashi. Uyabo, ngiyakhuza ke mfoka Ndabandaba njengengqwele yakho ukuthi yehlisa baba, yehlisa, remain nje kwi level yakho, uremain kwi position yakho, yeka ukuphapha, yeka ukuexaggerate, yeka ukukhuluma kakhulu kuze kweqe kade.